Hey, what's up, everybody? It's Uncle Look about King Alien is in the house, bro. Like, I did a stupid ass mistake because just started to record without my first cam, you know. Yeah, so in our today's reaction video, we are reacting to our fanatic boys faces Amatombos and Girls episode 11, season 11, baby. Let's go. I've been like waiting for this episode for like a month and maybe like almost 2 months, bro. They haven't uploaded, bro. Like when I woke up today in the morning, then I saw they like release a video on my notification since I subscribed and turn on the notification. I was pretty excited, so I'm pretty excited to record this reaction. So yeah, let's get into it, boys. So before we get into our video, please go ahead, smash the like button and watch this video till the end, baby. Oh, okay. Yes, angikholwa ukuthi sedlulile kuyo yonke le nto. Sengiyakwazi nokulala futhi. Ngiyabonga kakhulu sithandwa sami. Thank you. Uma ngikholwa ukuthi sesibhane nayo yonke lento besibhane nayo. Azi ngikhathi siqala ukuthandana. Angitsho ukuthi besibhane nenkinga. Yeah, bafethu. Vele kunjalo like ngoba vele into enisisayisho sisaqala sekusamnani hamba mfethu ifethu ufuna ukukhuluma kakhulu ngoba kuzoba khona lo muntu ozoyibuka le video masingagaxela, so ngeke ngikhulume kakhulu, so ngizoyithulela nje iziphele lesini, so bafethu ningixolele Ngane nenkinga until siyehlukane sokufa. Yani, nami ngabe ngiqamba mama ngathi ngangazi usuke sibhane nenkinga othandweni lwethu. Yani. But-ke sesiyazi ukuthi inkinga into ekhona emhlabeni. Ziningi nisazobhekana nazo. But-ke kumele sazi ukuthi whenever sibhekana nenkinga kuzomele silwe nazo. Singali sodwa. nibambane. Ngisile sithando sami. Inkinga ayipheli. But ngiyazi ukuthi mina nawe sohlezi siyinqobo. Ughost nogostekazi abahluleki. Seqalile. Uzajabulisa lihlobo lakho. Eselikhumbule. Andinjani uhleko lami? Hayi khona uyangichaza. Yazi enye ngikhumbulayo? Ngikhumbula lokho. Hayi bo. Shower glitch, bro, like ngiyayazi le glitch mina futhi. Ngoba ngishithi ngeke ngikhulume lokhu kakhulu ngoba yabo, kodwa ngiyayazi le glitch, like okulona umuntu owazi kahle ukuthi wayelonana nobani nje. Kunalento messed up nje mfethu. Ngathi uthi ngithule mfethu, uyithulela. Kanjani sithando sami? Ngixolisa lana. Noma ngazi kwenzakalani. Glitch. Uma usadinga isikhathi, it's okay. I understand. She understand. Ngixolisa nanasi. Uphuthume ekhanda uzobe ngikubona. Useyamshiya futhi. Kodwa mengafanele ahambe bro. Kufanele amtshele nje iqiniso ukuthi ngishawe glitch ngoba wena no Blade yabo. So unginikeza isikhathi kancane yabo. Kodwa uthi amshiye nje yedwa bose ehlele yedwa manje. Dani ngothi akukhona mina. Ngiyadlala bafethu, ngiyidlalela mina. Mina ngiyimina mina. Woo!
Hayi masana washisa cabanga. Kwavela ishisa kwamasane washisa. Esemathi amantombazane ayashisa ngoba amile uletha ukushisa bro. Iyashisa uletha ukushisa nje yabo siyashisa. Nofuthini imali ukuthi mina ngisabiziwe. Ngibona ukuthi ngigcine ngoba mina ngisabiziwe singaphoza. Okay, sengiyakhumbula. Right, okay, siqhubeke la sigcine khona. Yazi uma wangikhuza kodwa ngabafana. Wangikhuza mina ngangalalela. Kaze yaphuka inhliziyo yami Amile. Kwazi nanokuzenzisa. I don't think ngiyophinde ngithande omunye umfana kanje. Angiphiki. Ngimuna uhlone naye impela umshayi. Kodwa manje ngiyayisola. Hluleka ngisho ukumove on. Ngisamthanda mina umshayi Okay, bafethu ucela ukusho lokhu bafethu. Ngoba manje ngisakufocusile ukuthi ukutheni ngenxa yaleli shisa leli. So yeah. Mese ngisho nje bafethu, mese ngisho. Kodwa nani nayibonela bafethu ukuthi Amile like. Yeah. Amahle. Kunento emele ngitshele yona. I think sengiyazi uba ukusendele leso sithombe samshaya noPosteli bendawonye. Khuluma Amile. Umuntu okusendele leso sithombe usendela uyena uPosteli. Hayibo Amile. Kanjani manje? I think uPosteli befuna ureact ngalendlela oreact ngayo. Mase ushiya umshayi khona yena ezosala naye. Hayi angi-understand mina. Wena uyithatha phi yonke lento eshoyo? Kade ngihamba ngiyokha amanzi. Ngabona uPosteli nomkhonto bexoxa. Ngase ngisondela ngicasha ngifuna ukubezwa ukuthi bakhuluma ngani. Ngase ngabezwa bekhuluma ngesithombe mina esidilithwe kanjani. And I think leso sithombiso leso sithole kuWhatsApp. Please Amahle. Cela ungasho ukuthi yizwe ngami yonke lento. Buslade. Amahle. Yabona kanjani ukusiza umuntu? Manje awusho-ke mshayi. Kunjani nje ukuba nesithembu? Hey. Wayibuza lowo mbuzo vele? Hayi ngiyayibuzela nje, hayi ukuthini. Hayi. Cela ungawuphenduli lowo mbuzo. Okay. Okay, But yazi bafethu uyibuzela angithi ukubuza nini? Cela ningitshele kunjani? Okay. Uma wena sekwaba nesithembu, angitshela kunjani? Like ufila uyi-ghost noma ngoba vele lento eyenza umshaya obvious bayikuthini like ngeke nizobhanga amathena uthiwa abangani futhi bezwane like bro. Fanele omunye umfihle nomunye umfihle bengazwani bengazi wenze sure ukuthi yakho iwuset. So ukubuza ukuthi kunjani nje bafethu. Anintshelo i-comment just for fun like bro keeping relationship yami nawe lo muntu obuka le video awungitshela nje mfethu ukuthi like kunjani. Mhlawumbe ngizoreplya ngisho ukuthi okay yabo. Sure. Thembu, siyathandana nami. Okay. Wacabanga njalo vele? Cause mina ngiyazi ukuthi enough ngingedwa. If nje wacabanga ungibhanqa ngizothandana nawe. Hawu, ngizokushiya mina ngidlala njalo. Akadlali kanjalo. Awusuka nini madoda? Abafana abaseyikabi. Yabo uma uyintombazane, kumele uzazi ukuthi uba. Ngoba uma ubhayisa, bazodlala ngawe bekwenza isikorobo. Yabona inkinga masani bila. Nina amantombazane masani nithi abafana. Inkinga masani ipheteke masani nithi abafana. Engabe nithi
abanye abafana ngoba asifana soze ngatete egama lithi abafana bayafana yizwa le nto ngayima kanjani abafana bayafana kodwa ayasifana ungasho ukuthi abafana it's abanye abafana noma abanye abafana mina wena le ntombazane wena osengwabhekana nabo abanye abafana wena ngoba abafana hlezi kunalo yedwa nje oyedwa ohlukile njengami nje ngadlala bafethu. So, awusho wake wathandana nentombazane endinginayo? Cha ngikazi. Indaba. Vele kunjani Nakhona nje mfethu? ngiyayibuzela nje, hayi ukuthini. Kunjani nje kutshela umuntu omude ngingambuka kanje? Ayiflop leyo. Amahle please, cela siyeke yonke lento. Asibuyeleni emuva. Amile, usho ukuthi ngimiyeke upostela ezenzela umathanda kimi? Ngithule nje ngimbuke. Ngeke. No. Azothatha njengempatho. Kuyena. Uzothini kuyena? Mina ngeke ngidlale upostlet Amile. Ngeke ngidlale upostlet. Kuzomela ngihambe ngiyomtshela indaba zakhe. Amahle please. Ehlisa umoya. At least suspense uzothini kuyena? Maybe some blackmail or something. Shemas, akazumbona upostlet? Ngimdlule ngale mgaqo nemi nomshaya. Cake loose. I wanna now you get the character a Ghost. One of the greatest character in Abafana the Boys ilomjito ubhodloza amanye amadoda. Kodwa igwala ngazi indaba embiza ubhodloza amanye amadoda kodwa igwala. Banike le yazi thina ngiyazi. Kodwa sesizoyazi. Isto. Hawu Nkosi yami. Intozo yazi yaba blessed. Ubanika manje lo. Wihi. Halala. Hawe ma. Yaza hot ingane yo istofu madoda. Ilethu shisa. Halala. Sawubona nto. Hayi. Wena angimele ngikusheke. Sekuyifestive manje. Isikhathi sobumnandi sebhengane sibhenge. Uzongicela imali yami wena noma kanjani. I know it. Mase ngithandane nawe. Ingaphela yonke imali yamakhekhe ngibe broke. Cha siswami. Ngikuthanda impela. Kodwa angeke u-afford inhlobo. Ayibona ubujita Bye-bye. mfethu. Ayibona ubujita. Ayibo mfethu uzethini ngayo mfethu. Ayibo. Akakasho lutho. Kodwa nalethini okuyesa akayazi lethini. Kodwa says Abama ngibesanda kanje ngathi ngiyakhanya. Kodwa manje ngisosa. Noma ngibe something. Imani. Yeah, sengibe isicathulo ke bafethu. Lomjida mfethu akakasho lutho kwithekini. Akakasho like lutho. Kodwa usecaba ukuthi uzoyicela imali. Bro, like come on. Kodwa ngoba i-character ayidlalayo uyidlala kahle nje. Kodwa ulithwimba bro. Into engayishile. Kodwa naso asenishama edges mla kumantombazane sesithini. Ethi. Akufuneki sho lutho ngoba ndokaxela. Akho ngithulela nje. Manje ngikapa ngakosho lutho. Futhi ke mina ngiyithanda imali. Awuthandi imali. Bese smile fuck. Ngoba nje uyimali nje ngikubuka. Hayi. Uyinyuka ntombazane. Nginayo imali yami mina. Ele mjita le Shuthi ithekile ishisa le ndlela ubona imali bro. Alinalitheni ayisabambi ke bro like what the fuck.
Ufuna ungishele? Ngishele nje kahle. Ungakhulumi ngemali. Isimali sale ntombazane. Manake mangase ngikushele nje mangakanani amathuba ukuthi uzongiqoma. Hayi bo, umbuzo onjani loyo? Ngaba ngiyafika la eNtuzuma and ngifuna umuntu engizotshela naye kule festive. So ngizothatha ama-chance ukuthi Woza ka G, woza Ntuzuma G. 99%. Yeah. 99%. 99%. Ekusho ukuthi kukhona 1% ukuthi ngeke ungiqoma. Hawu, Ushaya ngepani. yini 1% bro? Engeke. Angifuni ukushaya ngepani mina. So, ngikushare. Bro, hlape sebemethe kakhulu. Hlape sebemethe kakhulu. Ingakho nje lo cheater le. But bro, like on the serious note, like yini 1%? Singayibuzela nje like mawuthi 99 kwi subject le bro. Kufanele nothi uthi 100. Like impatha le. Never. Umuhle impela. Kodwa ukushela it's a big no. And bye-bye. Welcome to Ntuzuma. Hey, well, those are out. Hey, what the? I love cheetah isilima les. Kodwa nje awu mina mfethu angifuni ngasho. Awu kube kulo mjito okanje ngala ekhaya. Angaze nje. Mangithi mbhorekile ngakini. Ayikona lenhlobo lethu ungahlala nayo nje niba bangani nizwane nihambe. Cha. Le nhlobo ethi okay sure babo manje mbhorekile like ngiqashile ulayini. Ushite engakini. Ngoba Blade. Nale voice yakhe le ngazi manibukile la le video leya ngangipostile ngirecta kubona ezethi ngiyakubona lokho angimazi shaya njalo ebhesi akima amahlaphu ushaya ngemark high quality so yonke into yabo that niza angiyakubona lokho fuck ngiyakubona lokho phela mina ngoplayele mina ndokayigamela mina ndogcoba iganda mina ungangithathi kanjani nje ngoplayele ekadlala bafithi kuyabheda ne okay bukani so letha kule clip lena masiphelile sayikathe video ngizonibona ku past 2 ngoba niyazi ukuthi bro le video like an hour bro like I cannot make like a well I can but I do not want to make like an hour reaction video so yeah Ukhulume nami. Ngiyakucela please. depression inflection phela abamshayeli isipiliyo nje usafana. Mina ngisazi ngenze njani. Khuluma nami gangster love. Ngiyakucela. Mina bengicabanga ukuthi uma siza la eBhishi uzoqaqeka ube right. Hey, angisazi-ke manje. Empilweni yami yonke angaze ngasho omunye umfana Manje pho siphila ukushaywa ne-depression yini? depression inflection Ngiyadlala no-gangster love. Awunayo i-depression. Okay, gangster love. Cha singafocus nje kusipiliyoni. Sifocus ekuthini. Enjoy nomoya wolwandle. I'm sure nje nomqondo wakho uzoba right masiqeda la. nayi-ke le ngoma bro angiyithandi le ngoma iyaya yini makuyona bethi ngascape bro iyona Mina gangster love. Asiphumule enjoy umoya wolwandle. Ukuthi uzoba right. Into enjalo. Ngisacela ukukhohlwa indaba yasipiliyoni.
Ngicela ufocus kumina. Sikhohle nje indaba yokulwa. Isithunzi sami siyoshabalala mangabe sipiliyoni. Mina ngina Tsinzam. Isithunzi sami soshabalama simnyewu sipiliyoni. Let me know in a scale of 1 to 10, like ngisanda kanjani, like better, okay, well, who played better than me, but let me know in the comment section. Ngenza kanjani in a scale of 1 to 10. Mauriti like low wathi 5 out of 10. Okay, you understand 5. Oda wathi 3 noma shuthi ngiyabheda. Wathi 7, 8 shuthi ngiyangakhona. La, let me know in the comment section. indaba nokuthi abantu bazocabangani. Ngiyakuthanda gangster love. Le nto ayikho mayelana nothando. Tsinzam. Ngixolisa. Tsinzam. Le nto ayikho okay. Le nto ayikho mayelana nothando. Imayelana nesithunzi sami. Imayelana nesithunzi sami. Asho khona. But nawubonile nje ukuthi usiphile nalo iziqopha lakho. Uthi akusabi. Naka mina gangster love. Ngiyakucela please. Singenza noma yini. Masithanda singabhukuda, sishahane esihlabathini. Sigingane sirolane. Senze njengama romantic movies. Ngiyakucela gangster love. Ngiyakucela please. Ngithi asambeni sentuzuma. Ngithi asambeni sentuzuma. Njengoba sesikhulumile bafethu ukuthi kwaphela le clip ngayivala, so sengayivala esisuka la wena sicathulo sami lesi. Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead and smash the like button, like pow. See you in the next reaction video. This is part 1. I will record part 2 right now, like now. So if you want to see part 2, subscribe and turn on that notification bell so you'll be notified the time when I upload part 2. So me out. Peace.